Kunomuntu owamnikeza inyoka yakhe wathwala ngayo inyoka yakhe yahlala kuye. Bamhambisa nenyoka yokuthwala. Ifuneka izibe namandla kulamuntu ilale naye. Ilala naye every day. Uthe hleli lento imvula amathanga ilale naye. Naphakathi kwabantu iyalala naye. Ikwazi ukuthi uhleli phansi ikuthume ekamereni ithambo odlala ngephambili lawo. Mawuqeda kube ngathi kuyachochozela. Njalo. Cela kwenze ntoni ngilosi? Ihleli la. Ibhekisa ikhanda ngaphansi. Veza ikhanda ngaphansi mangithi ngihamba iyangixoxa lento. Ixoxa la ngasezantsi. Yebo, isinye ngiye ngizwe ngathi siyaphuma. Uyamazi ma? Baba ulethwe yimina la. Ngokuxoxa ke waseke uyangicela ukuthi icela ngomphelezele. Ngathi imali anginayo wathi ngizokugibeza mfowethu. Ngoba ngizela nje ngigijeza oyena. Ugijeza nisuka phe ekhaya. Sisuke eMtupha. Uyalimala iyamlimaza le. Ebusuku lo mama uphila ngamanzi uthi ubeka amanzi efrijini ayisi ebusuku awafaka endishini amayivuka mase umenzile yonke lento ahlale ngezi. Imenzani lento? Uthi imenzani? Uthi ilala naye. Ilala naye ebusuku. Yebo ba. Uthi imbamba uyibelethe emhlanje. Imbamba izandla nenyawo ingene ibe ngathi iyamrape. Yebo mfowethu kunjalo nje. Ufike wangikhalela inyembezi umuntu omdala. Ngikhuluma nawe manje kunezinto eziphuma ngaphansi. Yonke inhlobo yama discharge yonke into iphuma ngaphansi. Kunjalo mntana. Esithweni sakho sangaphansi kubhlungu into ongazange uyibone. Kunjalo lento yenzeke emini yenzeke ebusuku yenzeka anytime. Kunjalo. Ngizwe ngathi nginopelepele ngapha. Uzizwe ngathi unepelepele ngasezantsi. Yebo. Seyihambile. Inyanga ziningi zithatha imali yakhe Nkosi yami akuthola ukusizakala. Ngokuxoxa ke ngokuthi ngixoxele omnye usisi uyangixoxela bese ngithi mina uMakhadosha ngamsiza. Ngeke ukuthi yena ngamsiza ngwaboneni kangaka uzomsiza uMakhadosha. Ngiye ngumbukele njalo ku TV njalo akwenzeki ngambuki. Hear me because mina ngithema ngimbona. Ngabona into ehleli la. Emove esiswini sakhe. Abesisho mina. Ethi yahamba. Mina ngibone inyoka. Kunjalo mntana. Kunomuntu owamnikeza inyoka yakhe wathwala ngayo inyoka yakhe yahlala kuye. Kunjalo. Bamhambisa nenyoka yokuthwala lento ifuneka izibe namandla kulamuntu ilale naye. Kunjalo. Ayilali naye after days ilala naye every day. Kunjalo mfowethu kunjalo. Uthe hleli lento imvula amathanga ilale naye naphakathi kwabantu iyalala naye. Kunjalo. Namhlanje nje ngobe ngizoza la kuthe nje ngabo 3 kanje uma ifika lento ngivele ngithatha isandla ngixoxe ngaso ngizwe ngathi ngilele nomuntu wesilisa. Gabi. You think this is joke? Lento imenza no mama ngenye imini mina ngimbona ethatha into engathi uyayihlohla ngaphansi. Yebo. Kunomuntu owubaba owathatha inyoka yakhe yokuthwala wayifaka kulo mama. Mayifaka kulo mama lo mama engazange adibane naye owambona nje wathatha inyoka wayifaka kuye. Nkosi yami. Lento le imhlukumeza ubusuku namalanga. Kunjalo mntana. Ikwazi ukuthi uhleli phansi ikuthume ekamereni ithambo odlala ngephambili lawo. Kunjalo mntana. Ebudaleni ikuthume ithi lento hamba odlala ngephambili lakho. Mawuqeda kube ngathi kuyachochozela. Njalo. Lento yangiphatha ngalesikhathi seCovid yangiqala ngaleso sikhathi. Yaqala ngesikhathi seCovid. Yebo. Ngibathe ngiyahamba enyangeni angiphumeleli sokwaze kwaphela ngisho imali.
angitshela umzala athi wemzala ukhona umfundiso okuthiwa uMakhadoshi ngawo. Ngithi kodwa mzala ngoba imali kanginayo. Uthe ngoNovember ngahamba ngaya kaMsane ngaye ngacela impesheni. NgoDisemba ngayithola. Kwaba khona okuncane engikwenzayo. Kuthe kulokhu ngithe ngeke ngiyahamba ngoba sengihluphekile kakhulu. Ngikhala phambi kwezingane zami zingibuka ingane ngikhala ngivele ngibheke phansi kodwa zibone ukuthi ngiyakhala. Ngisho khona la kumakhelwane bekade sengikhala nkosami ngimbone naye seyaluza angazi ukuthi kufanele enze njani. Lento ivele indonsa uvalo ngizwe kuncipha umoya. Lo baba yena uhlele emzini wakhe, uhleli nomfazi wakhe, uhleli nabantwana bakhe, kodwa inyoka yakhe ihlukumeza lo mama. Lo mama kenzanga nto, zangajole nalo baba, akamazi lo baba. Lo baba wabona kufanelekile uba menzele ukukhohlakalo kunje. Amnikeza into angayaziyo noba ivelaphi. Mhlukumeze ebudaleni. Msize mfowethu, msize ingane yami, msize. Nkosi yabaprofita, uNkulunkulu kababa nomama, Prokadosh la prastoda. Hey! Mimayos. Nemakusta Cordelia Mikadosh Tabra. Ngibone mina inyoka eyiwane nenhloko ezintathu. Yebo. Ngawabona amakhanda ephusheni. Ngibone inyoka eyiwane kodwa inenhloko ezintathu. Ngabona imbhijela, ngabona inhloko ezintathu zingena kwi-private party yalo mama. Wathu baba lento ingene ngaphakathi, kunenyoka encinci ehleli ngaphakathi emove esiswini salo mama. Lento yala kakhulu mama mawuphambi kwabantu kube ngathi ungafaka isandla. Njalo. Noma uhleli phansi kwabantu bengathi ungazeba ufaka isandla usihawuzelele ngasezantsi. Njalo. Angisahambi nje mina enkonzini zasebusuku ngoba Rosta golia on tapa istoka lepra anso kila motapa rigadosh tapra ansava la da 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 ratatatatatatatata ratatatatatatatata rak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 a. Mama, namhlanje uphilile. Handa soze uphinde ulalo nalesi silwane. Amen. Uphile. No. Awuzuphila after 7 days. Uphile manje. Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. As I'm talking to you now, kuyakhalwa kulo baba. Marokadosta paista. No. Sekwenzekile. Ithula manthu. Oh yes. Shamelia antapa. Prevail anta. You are free. Ayikhale ngobe mina ngikaze ngibize umuntu ngithi akazongifaka le nyoka. Phela nje babathi mina ngisebenza kakhulu. Namandla amaningi ngafela ukuthi nje ngiyayisebenzela. Phumelela mzalwa. Ngicela umnikeze imbiza zegazi zibe yi2. Imbiza zomama zibe yi2. Olesithunywa mgijimo wathakathi khomba ngifuna kline lo doda angaphakathi aphumelele. Hlala phansi. Namula onta osta prakotolia asava.